Ngibingelela bazalwane egameni lomfowethu uJesu Kristu inkosi yethu, amen. Namhlanje sikusifundo 2. Isihloko sesifundo sethu sesibili sanamhlanje sithi incwadi eyembula uNkulunkulu. Incwadi eyembula uNkulunkulu. Igama elisho ukwembula lisho ukuthi okufihlakeleyo. Sekukade kukhona into efihlakeleyo bese iyambulwa, bese iba sobala, wonke umuntu ekwazi ukuyibona, wonke umuntu ekwazi ukuyazi ngoba ibifihlakele manje siyambuliwe. Sikhuluma ngencwadi eyambula uNkulunkulu, shuthi incwadi lapho uthi uma uya kuyona imveze uNkulunkulu njengoba enjalo. Ngoba kade sifundile esifundweni sokuqala usifundo 1 ukuthi kukhona uNkulunkulu weqiniso munye ongunaphakade. Yena uzambulelile uqobo kubantu ngemisebenzi yakhe ayidalile, kanti kukhona nenye indlela ebalulekile esingamazi ngayo. Ngalokho sifundiswa esizoyifundisa kulesi sifundo. Sithela uNkulunkulu umdali, masibuka zonke izinto ayidalileyo sibona yena, sibone amandla akhe ukuthi unamandla amangakanani. Namhlanje-ke sifunda-ke ngencwadi eyambula uNkulunkulu ngoba siyabona ukuthi lapha endalweni uNkulunkulu ayambuleka amandla akhe masibona izinto ezinkulu nezinhle akazenzileyo. Namhlanje-ke sifunda ngencwadi eyambula uNkulunkulu. Indimana ekhanda sizosebenzela phezu kwayo masenza lesi sihloko esithi incwadi eyambula uNkulunkulu itholakala ku-Isaya 40 uverse 8. U-Isaya 40 uverse 8 efundeka kanje. Ethiwa utshani buyabuna, imbali iyavuthuluka, kepha izwi likaNkulunkulu wethu limi kuze kube phakade. Yebo, utshani buyabuna, imbali iyavuthuluka, kepha izwi likaNkulunkulu wethu liyakuma kuze kube phakade. Inhloso yalesi sifundo ukubonisa ukuthi izwi likaNkulunkulu elilotshiweyo eliyiBhayibheli liyisambulo sikaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu elikuthiwa limi kuze kube phakade. Izwi likaNkulunkulu yini leyo? IBhayibheli. Kuthiwa-ke namhlanje sizofunda ukwazi ukuthi mase sifunda sibona ukuthi iBhayibheli izwi likaNkulunkulu yilona-ke liyisambulo sikaNkulunkulu, ilona eliveza ngokusobala in details ngoNkulunkulu. Mhlampe-ke umuntu uzozibuza umbuzo othile, umbuzo ukuthi ngubani umbhali weBhayibheli na? Umbuzo ongayibuza wonke ubani umbhali weBhayibheli. Kodwa mhlampe singawuphendula lowo mbuzo. Ake siye mhlampe umbuzo umuntu angayibuza wona ukuthi linikezwe maphi amagama eBhayibheli? Imaphi amagama anikeziwe eBhayibhelini, iBhayibheli libuye libizwe ngawo ukuze umuntu noma engasashongo ukuthi iBhayibheli kodwa ungazitholi udidekile. Lapha kuMateyu 21 uverse 42. Khona lapho uNkulunkulu uMateyu 21 uverse 42 khona ucashuna lapha kuthiwa uJesu wathi kubo, anizange nifunde yini emibhalweni? Anizange nifunde yini emibhalweni ukuthi itshaba lenqabayo abakhi lona laba yinhloko yegumbi, lona lavela enkosini liyisimangalisi emehlweni ethu na? Okay, Isaya 21 verse 42 ukuthi-ke uJesu wathi kubo, anizange nifunde yini emibhalweni? Okay, kubizwa iBhayibheli libizwa ngokuthi liyini? Liyimbhalo, abanye bathi zibhalo. Okay, iBhayibheli libizwa ngokuthi yimbhalo. Uyabuza uJesu ukuthi anizange nifunde yini emibhalweni ukuthi itshaba lenqabayo abakhe lona laba selaba yinhloko yegumbi. Lakho uJesu akushilo ukuthi itshaba lenqabayo abakhe ivesi elinye lamavesi athile atholakala eBhayibhelini. So uyabuza ukuthi anaze nifunde emibhalweni ngoba vele ivesi elikhona leli eBhayibhelini sebakhumbuza lona. So elinye igama leBhayibheli kuthiwa yimbhalo. Awubange sifunda futhi uLuke 8 uverse 21. uLuke 8 uverse 21 uthi wona uJesu futhi lana wayephendula la uthi, kepha waphendula wathi kubo, umame nabafowethu yilabo abalizwa izwi likaNkulunkulu belenze. Okay, sithini-ke? Sithi iBhayibheli libizwa ngokuthi yimbhalo. Igama elithi imbhalo lichaza ukuthi okulotshiweyo. Elinye igama leBhayibheli kuthiwa izwi likaNkulunkulu. Amen. Mhlawumbe umunye umbuzo umuntu angazibuza wena ekhaya ukuthi-ke
kungabe imibhalo yanikezwa nguNkulunkulu na? Kanjani na? Okay, imibhalo ngabe yanikezwa nguNkulunkulu? Uma yanikezwa nguNkulunkulu, wayinikeza kanjani? Sizofunda sithole kuTimothewu wesibili u-3 uvesi 16. UTimothewu wesibili u-3 uvesi 16. Othi uma ufunda othi-ke yonke imibhalo, yonke imibhalo Luka 21 vesi 42 esifunde khona ukuthi iBhayibheli libizwa ngokuthi imibhalo. Njengamanje uTimothewu 3 vesi 16 uthi-ke yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu, ilungele ukufundisa, nokusola, nokuqondisa, nokuyala. Amen. Okay, imibhalo ufuna ukufundisa abantu ukuthi uNkulunkulu-ke iBhayibheli lilungele ukuthi lifundise. Ufuna ukusola umuntu uma umsola entweni akayenzile, kufuneka ukuveza ukuthi lithini iBhayibheli ngaleyo nto, yabo, akayenzile. Nokuyala, ufuna ukuyala umuntu, ngabe indlela engizomyala ngayo iyahambisana nentando kaNkulunkulu. So angisebenzise iBhayibheli ukufundisa ukuyala ekulungeni. So uma kubuzakala, uma kuthiwa-ke ngabe imibhalo yanikezwa ngubani na? Imibhalo yanikezwa nguNkulunkulu, ngoba nakhu kuthiwani yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu, ilungele ukufundisa, nokusola, nokuqondisa, nokuyala ekulungeni. Mhlawumbe umuntu omunye umbuzo akazozibuza wona, uzobe sezibuza ukuthi ngubani owayeqondisa umsebenzi wokulotshwa kwalezi zigijimi ezivela kuNkulunkulu? Siyazi ukuthi uNkulunkulu waphefumulela imibhalo, ngase sekushiwo ukuthi ilungele ukufundisa, nokusola, nokuqondisa. Uthi ubani oyiphefumulele? nguNkulunkulu. Okay, ubani-ke owayeqondisa umsebenzi wokulotshwa kweBhayibheli? Ngoba sothi uma sibona ukuthi labhalwa masisithi hayi, kodwa nje kwakuwabantu laba kwehlanga uNkulunkulu walibhala, singakuthemba kanjani lokho? uNkulunkulu kuthiwa wenze njani? Waphefumulela imibhalo. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Mhlawumbe kubani-ke owayeqondisa umsebenzi wokulotshwa kwalezi zigijimi ezivela kuNkulunkulu? Bani owayeqondisa laba bantu-ke ababebhala iy'bhalo, noma bayibhala izwi laNkulunkulu, noma babebhala iBhayibheli? Sizokuthola lokho uma sifunda uPetru wesibili 1 uvesi 21. uPetru wesibili 1 vesi 21. Ncwadini 2 Peter 1 uvesi 21 othi, ngokuba akuzange kuvezwe isiprofetho ngentando yomuntu, kepha abantu beqhutshwa nguMoya oNgcwele bakhuluma okukaNkulunkulu. Amen. Masifunda lapha esifundweni kuthiwana imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Ukuze kuzoba khona ukuphefumula, kufuneka kube khona umoya, angithi? So imibhalo uma kuthiwa iphefumulelwe nguNkulunkulu, kusho ukuthi kuyona emibhalweni kunomoya kaNkulunkulu. Njengamanje masifunda uPetru-ke ukuthi la bantu-ke ababeyibhala ababeqondiswa ubani, sesiyabona ukuthi ngoba kade kuthiwa yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu, ilungele ukufundisa, nokusola, nokuyala, ukuze umuntu nokuqondisa, nokusola, nokuyala, ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele ekulungeni. Njengamanje siyabona ukuthi kuPetru wesibili 1 vesi 21, xa uNkulunkulu ethi ngokuba akuzange kuvezwe isiprofetho ngentando yomuntu. Lokho nje kukodwa kusitshela ukuthi okubhaliwe eBhayibhelini akukhona ukuthi lona owayebhala ngaleso sikhathi wayebhala ngokubona kwakhe noma ngokucabanga kwakhe, ngoba sizwile ukuthi liphefumulelwe nguNkulunkulu ekuqaleni. Njengamanje kuthiwa-ke ngokuba akuzange kuvezwe isiprofetho ngentando yomuntu, kuthiwa-ke kepha abantu beqhutshwa ngumoya kaNkulunkulu bakhuluma okukaNkulunkulu. Lokho abantu ababekubhala babeqhutshwa ngumoya kaNkulunkulu, ngoba sizwile kwasekuqaleni ukuthi uNkulunkulu ophefumulele, uyabo? Njengamanje sekuthiwa-ke kepha abantu beqhutshwa nguMoya oNgcwele bakhuluma okukaNkulunkulu. Siphendulekile ukuthi ngubani owayeqondisa umsebenzi wokulotshwa kwezigijimi ezivela kuNkulunkulu na? uNkulunkulu yena uqobo, ngoba wafaka umoya wakho oNgcwele ebantwini, beqhutshwa ngumoya kaNkulunkulu, base bona bekhuluma okukaNkulunkulu. Ngomoya oNgcwele awukwazi ukukhuluma izinto zikaNkulunkulu ungenawo umoya kaNkulunkulu. Lokho nje kuyi-hypocrisy, kuwubugebengu obusezingeni eliphezulu, kuwukuzenzisa okusezingeni eliphezulu ukuthi umuntu ekhulume lapha angekho khona. Laba bantu ababebhala iBhayibheli
umoya ongcwele kaNkulunkulu owawubaqhuba bekhuluma okukaNkulunkulu. Okay, asiqapheleni ukuthi-ke abantu abayingcwele bakaNkulunkulu abashiwo lapha abantu ababengesizwe samaHebheru. Kuthiwa-ke isizwe esasikhethiwe uNkulunkulu ukuba sibe ngamanxusa akhe ekhethelwe emhlabeni wonke. Kuthiwa akukho bantu emhlabeni okungathiwa baloba indawana ethile eBhayibhelini. Bathi nje basiza kuphela ekuhumusheni imibhalo, lo mbhalo oyingcele ukhishwa ezilimini owalotshwa ngazo ekuqaleni besizwa ngabezizwe ezinkulu nezincane. Okuyibona bona uma uqala ulifunda iBhayibheli laba nje lamagama angaphezulu emabhayibhelini nje ngokukabani ubani owaloba la. Labo bantu ababeloba la eBhayibhelini kwakwamaHebheru. Thina-ke njengamanje ngoba sikhuluma isiZulu, abanye bakhuluma isiSwati nesiXhosa, luningi iBhayibheli lisakazeke ngazo zonke iy'limi. Abanye-ke abantu-ke base sebesize kulitolikeni besusa esiHebherwini beyisa ezilimini ngezilimi, ukuze sonke sizokwazi ukuthi iBhayibheli sithi uma silifunda siliqonde. Sesizovala singakavali, mhlawumbe omunye umbuzo-ke uthi-ke ungathi-ke leza kanjani iBhayibheli ebantwini na? Okay, okay. Mhlawumbe omunye umuntu engayibuza ukuthi leza kanjani iBhayibheli ebantwini na? Noma mhlawumpe ukuthi-ke mhlawumbe kuba khona umbuzo okusho ukuthi-ke abantu basiza kanjani emsebenzini wokwambula na? Wokwambula uNkulunkulu. Ufuna ukwazi ngoNkulunkulu? Funda iBhayibheli, funda izibhalo noma funda izwi lakhe. Ngoba siyazi ukuthi okay, isihloko sethu sithi incwadi eyembula uNkulunkulu. Okay, iBhayibheli. Manje-ke basiza kanjani abantu emsebenzini wokwambula na? Umbuzo mhlawumbe omunye umuntu angayibuza wona ukuthi basiza kanjani abantu emsebenzini wokwambula. Uma ufunda amaHebheru 1, amancwadi amaHebheru 1 uvesi 1, kuthiwa kumaHebheru 1 vesi 1 kuthiwa uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho nangabaprofethi nangamathuba amaningi nangezindlela eziningi. uNkulunkulu wakhuluma endulo kokhokho ngamathuba amaningi nangezindlela ezinjani eziningi. Asikhumbuleni sithena incwadi yamaHebheru, sithena iBhayibheli lalibhalwa abantu ababe amaHebheru, isizwe uNkulunkulu wayesikhethile ukuthi sizokuba ngamanxusa akhe. Umhlaba wawusu-corrupt kodwa uNkulunkulu wasiselonda lesi sizwe esithemba sona ukuthi singakwazi ukusakaza ivangeli lifinyelele ebantwini bonke nasezizweni zonke. Lesi sizwe uNkulunkulu wayekhange ekhulume kubona-ke okhokho babo, ekhuluma ngabaprofethi ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Uma sizofunda-ke enye incwadi mhlawumpe elandelayo, Isambulu 1 vesi 1. Incwadi Isambulu 1 vesi 1 uthi uma sifunda incwadi Isambulu 1 vesi 1, uvesi 1 wakhona uthi-ke isambulo sikaJesu Kristu. Okay, isambulo sikaJesu Kristu or isambulo. Isihloko sesifundo sithi incwadi eyambula uNkulunkulu. La kuthiwa-ke isambulo sikaJesu Kristu amnika sona uNkulunkulu ukuba abonise izinceku zakhe izinto ezimelwe ukwenzeka masinyane, ethuma ngengelosi yakhe esibonakalisa encekwini yakhe uJohane. Isambulo sikaJesu wasinikwa uNkulunkulu. Okay, uNkulunkulu uJesu Kristu, uNkulunkulu unikeza uJesu Kristu isambulo sakhe. Shuthi uma nje le ncwadi yesambulo shuthi yayimbula ngoKristu uqobo. So uNkulunkulu unikeza uJesu Kristu isambulo sakhe ukuthi nakho ukuchaza ngawe, umnikeza isambulo sakhe. uJesu Kristu yasibonela isambulo, usinikeza ingelosi. Ingelosi yasithatha lesi sambulo sikaJesu Kristu, Jesu Kristu yasinikezwa uNkulunkulu. Iyasithatha ingelosi lesisambulo instruction yaNkulunkulu njalo isinikeza uJohane umambulo. uJohane ukuze ezokwenza njani ngazo? Ukuze ezobonisa izinceku zakhe, ethuma ngengelosi yakhe esibonakalisa encekwini yakhe ubani? uJohane. Amen. Ukuze kuzoba sekubonakala zonke lezi iy'ngceke zakhe ezisemhlabeni ukuze zizokwazi ukuba zibone izinto ezimelwe ukwenzeka.
Oh, kusho ukuthini lento le? uNkulunkulu nini kuJesu ingelosi kuJohane, sikhuluma ngencwadi yesambulo specifically la. Into evelayo la ukuthi-ke abantu babe yizitsha zokuthwala izigijimi zikaNkulunkulu ziya ebantwini. Ngoba uJohane esesibhalile isambulo sabe sesifika kithi, sabe sesifika kubazalwane bonke nalapha emakhaya ey'ndaweni ezehlukene. Nalaphana kumaHebheru 1:1 thola ukuthi uNkulunkulu wayekhuluma kokhokho ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Okusho ukuthini? Abantu laba babe yizitsha zokuthwala izigijimi zikaNkulunkulu eziya ebantwini. Mhlawumbe umbuzo-ke umuntu angazibuza wona ukuthi kungabe ezinye zalezi zigijimi zakhulunywa zabuye zalotshwa? Kungenzeka ukuthi mhlampe-ke khona esizothi kwashoda eBhayibhelini akubange kusabhalwa noma akukho eBhayibhelini, mhlampe singakuxoxelana khona kodwa akukho eBhayibhelini, kodwa mase sikuthatha njengokuthi kuyizwi laNkulunkulu. Ngabe kwama kanjani? Ngabe yikhona iy'gijimi zonke zakhulunywa zabuye zalotshwa yini na? Okay, uma sifunda izenzo 1 uvesi 16, izenzo 1:16 uyakhuluma umzalwane laphayana uthi, izenzo 1:16, madoda bazalwane, kwakumele ukuba kugcwaliseke umbhalo, okay, umoya ongcwele awukhulumayo ngaphambili ngomlomo kaDavide ngoJuda owayengumholi kulabo abambamba uJesu. Uthini lo umzalwane la? Uthi madoda bazalwane, kumele ukuba kugcwaliseke umbhalo, umoya ongcwele awukhulumayo ngaphambili ngomlomo kaDavide. Siyabonga Nkosi. Siyabona ukuthi uDavide wayengabhali okwakhe la. Umoya oyingcwele owawukhuluma lokho ngomlomo kaDavide, ngoba sike sasho ekuqaleni ukuthi laba-ke abantu besizwe samaHebheru ababeloba indaba kaNkulunkulu babe yizitsha zokuthwala izigijimi zikaNkulunkulu. So uDavide owayekuloba kuthiwa kugcwaliseke umbhalo, umoya ongcwele awukhulumayo ngaphambili ngomlomo kaDavide. So uDavide khathi ekhuluma amazwi awabhala eBhayibhelini kwakungakhulumi yena, kodwa kwakukhuluma uNkulunkulu ngomoya wakhe oyingcwele, kodwa esebenzisa umlomo kaDavide. Yebo, madoda bazalwane, kwakumele ukuba kugcwaliseke umbhalo, umoya ongcwele awukhulumayo ngaphambili ngomlomo kaDavide. Indimana yekhanda lesiyithole kuzenzo 1 uvesi 16. Uma ufunda futhi incwadi uSamuweli wesibili 23 uvesi 2, uma ufunda incwadi uSamuweli wesibili lo 23 uvesi 2, khona kuthiwa laphana-ke 2 Samuel 23 vesi 2 uthi umoya kaJehova wakhuluma ngami, izwi lakhe lalisolimini lwami. Lana amazwi okugcina kaDavide la. uDavide uyasho, uDavide indodana kaJese, uthi uvesi 2, mhlawumbe umzalwane ngayifundela lapha ekhaya, aqale kuvesi 1 ngoba la kuthiwa-ke uvesi 1 lawa ngamazwi okugcina kaDavide. uDavide wayesezoshona laphaya. Kodwa-ke 23 vesi 2 vesi 2 uthi-ke umoya kaJehova wakhuluma ngami, izwi lakhe lalisolimini lwami. Amen. Kuthiwa-ke bangaki abantu, uma mhlawumbe umuntu angayibuza lokho, ulo mbuzo esekhaya ukuthi-ke bangaki abantu ababa nesabelo ekulobeni iBhayibheli na? Okay, mhlawumbe umuntu engayibuza lokho ukuthi okay, uma kuthiwa lalotshwa-ke isizwe samaHebheru, kwakuwabantu abangaki labo? Ngoba isizwe samaHebheru ngabe kwakuvele kukhulume nanoma ubani, nanoma ongayiphethe kahle wakhona naye loba iBhayibheli, kwakwenzeka kanjani ngempela? Kwakukhuluma wonke umuntu owumHebheru noma kuwabantu ababekhethekileyo? Okay, asiqapheleni-ke, abantu abangama40 baba nesabelo ekulobeni lencwadi, abawu-40. Kuthiwa baphila ngokwehlukana esikhathini esingange-1500, 1500 weminyaka. Abantu abawu-40, kusho ukuthi uthatha ukubhalwa kweBhayibheli wathatha nje iminyaka eyi-1500, kubhala ngezindlela ngezikhathi ezingafani. Abantu abangama40 baba nesabelo ekulobeni lencwadi iBhayibheli noma imibhalo noma izwi laNkulunkulu. Kuthiwa baphila ngokwehlukana esikhathini esingango-1500 weminyaka.
Kuthiwa ukubhala kwale ncwadi kuyamangalisa-ke. Nanka amazwi abhalwe ngamakhosi. IBhayibheli kwakukhona ababe amakhosi abalilobayo, ngababusi. Laphinde latshwa abantu ababenjani, abahababusi. Lalotshwa abanye babe amakhosana, abanye babe zimbongi, abanye babe zihlakaniphi, abanye beyizazi, abanye babekade beabadobi beyinhlanzi, abanye bezikhulu, nabantu ababefundiswe ngenhlakanipho yaseGibhithe sebephendukile baloba iBhayibheli. Kuthiwa babefundiswe ezikoleni zaseBhabhiloni. Mhlawumbe umuntu uzozibuza ukuthi obani labo, mhlawumbe ngingasenza nje isibonelo ukuthi-ke uma kuthiwa-ke abanye babengamakhosi, amakhosi, uDavide nje wayeyinkosi. Mhlawumbe uma kuthiwa zihlakaniphi, uSolomoni wayaziwa njengokuthi wayehlakaniphile. Uma kwabanye kukhulunywa ngokuthi abadobi, oPetru siyakhumbula uJesu ebathatha kade bedoba laphana ethi ngilandeleni ngizakunenza abadobi babantu, yabo. Babekade beabadobi abanye befundiswe ngenhlakanipho yaseGibhithe. uMose lona owabalekayo, lona owazalwayo, owazalwa wakhuliswa indodakazi kaFaro waseGibhithe. So wayefundiswe ngenhlakanipho yaseGibhithe, kodwa yena wayewumHebheru, kodwa wafundiswa inhlakanipho yaseGibhithe ngoba wakhuliswa indodakazi kaFaro. Ngenza isibonelo ngalokho. Abanye babefunde ey'koleni zaseBhabhiloni. uDanyeli uma uzoyifunda kahle incwadi kaDanyeli, wayewumthunjwa, wafika eBhabhiloni esemncanyana nje ewumfana, elaphana ebusheni bakhe, wafunda ukuhlakanipha khona. Ngiqonde ukuveza ukuthi uma kuthiwa abanye babefundiswe ey'koleni zaseBhabhiloni, okay, abanye babe abafundisi-ke abaloba leli Bhayibheli, abafundisi baseJerusalema. Labhalwa abantu ababedingisiwe. Kade sifunda incwadi kaJohane uMbhaphatisi, sisothi uma siqhubeka sifunda iBhayibheli sithola ukuthi wayedingisiwe esesiqhingini ePhathimosi, kodwa naye umoya kaNkulunkulu wafika lapho, wakwazi ukuthi naye ekwazi ukuthi khona angakukhuluma kukaNkulunkulu. Abanye babedingisiwe, abanye babesehlane, nababengabelusi. uDavide nje wafika lapha khona-ke wayewomelusi khona, ewumfana, wayelusa izimvu zikayise. Masemathendeni, emadleni aluhlaza, nasemanzini okuthula. Kuthiwa phakathi kwabalobi balo sifumana abathelisi, oMateyu babephendulile kade beyamathelisi. Sifumana ney'cebi, sifumana iy'khulu, sifumana abashumayeli, sifumana abathunjwa, kukhona iy'nduna, kuthiwa abashayimthetho, kukhona abahluleli. Kuthiwa abantu bezigaba zonke, kulaba bantu, kuleli nani labantu abawu-40 nje, abantu bezigaba zonke bakhona kulo mqulu omangalisayo. Liquketha lilonke, liquketha zonke izinhlobo zemibhalo. Kodwa nje mhlawumbe umuntu umbuzo angayibuza wona ekhaya ukuthi bekungayingxubevange enjani ukuba izincwadi eziwu-66, lezi ncwadi zebhayibheli eziwu-66 zibhalwe ngendlela abantu nje phaqa. Ngabe lidida kanjani iBhayibheli ukube umuntu nomuntu wayebhala ngokucabanga kwakhe. Zonke lezi ncwadi eziwu-66 zazibhalwa nje abantu nje, abelusi nje, umlusi ebhala ngokwabelusi. So lalingaba yingxubevange enjani, kodwa siyambonga uNkulunkulu ngokuzwa ukuthi besezingeni elihlukene kunjalo, beney'khundla ezazingafani, kodwa siyambonga uNkulunkulu ngokuzwa ukuthi-ke umoya kaNkulunkulu owaqhuba amadoda kaNkulunkulu akhuluma okukaNkulunkulu. Amadoda isizwe samaHebheru afika iBhayibheli kuthina, selitolikwa, sebengena lapho-ke abantu bezizwe zethu ukuze nathi sizochazeleka kulona. Amen. Isifundo 1 siyaphela namhlanje. Isifundo 2, ngiyaxolisa, part 1 wakhona uyaphela namhlanje, okhuluma ngencwadi eyambula uNkulunkulu. Indimana yekhanda beku-Isaya 40:8 ethi utshani buyabuna, imbali yavuthuluka, kepha izwi likaNkulunkulu limi kuze kube phakade. Ngokusizwa uNkulunkulu siyakholwa ukuthi sikuthole konke ebesikudinga osukwini lanamhlanje. Amen.